Together, growing in faith, changing communities. Madunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje thando zami ngifisa sibuke incwadi ya Exodus chapter 16 from verse 1 to verse 15. Lonke ibandla lakwa-Israyeli lasuka e-Elim lafika ehlane laseSini, eliphakathi kwezwe i-Elim nentaba iSinayi. Kwakulusuku lwe-14 lwenyanga yesibili yokuphuma eGibhithe. Lonke ibandla lakwa-Israyeli laselikhononda ngoMose nango-Aroni. Abakwa-Israyeli basho kuMose bathi, sengathi ngabe safa ngesandla senkosi ezweni laseGibhithe, lapho sasihlezi phambi kwezingqoko siqonge inyama, sidla isinkwa sisutha. Kodwa nina nisingenisile kuleli hlane, isizwe sonke size sife indlala. Inkosi yabisithi kuMose, mina-ke ngizakunehlisela isinkwa esivela ezulwini. Abantu mabaphume babuthe imihla ngemihla okwanele usuku olulodwa. Ngizobahola ngibahlole kanjalo noma behamba ngomthetho wami yini noma cha. Kepha-ke ngosuku lwesithupha bazobutha okuningi kungangezinsuku ezinye. Bazobutha okwanele izinsuku ezimbili. uMose wayesethi ku-Aroni, memezela kulo lonke ibandla lakwa-Israyeli, usho ukuthi sondelani phambili kwenkosi, ngoba nakhu izwile ukukhononda kwenu. Kwathi u-Aroni esakhuluma nabakwa-Israyeli babheka ngasehlane, bheka-ke ubukhosi benkosi baqhamuka efini. Inkosi yabe isithi kuMose, ngikuzwile ukukhononda kwabantu bakwa-Israyeli. Ake ubatshele uthi, kusihlwa nizakudla inyama, kusasa nisuthe isinkwa, ukuze nazi ukuthi ngiyinkosi uNkulunkulu wenu. Kwathi kusihlwa kwavela izigwaca zehla zazibekela yonke indawo yesikhumulo. Ekuseni umlalela wamazolo wawulele nxazonke esikhumulweni. Kwathi umlalela wamazolo sewumile, nakho-ke kusala okuthile emhlabathini, kukuncane kuyizinhlamvana, kukuncane kusekwangqeqwana. Bathi ukubona abakwa-Israyeli bababaza bathi, maye yini lena, lokhu kuyini na? Ngoba babengazi ukuthi kuyini, uMose wabesethi kubona, kuyisinkwa inkosi eninikeza sona ukuba nisidle. Thandwa zami, ngiyayithanda le ndatshana ngoba ingivezela ubuntu bethu ngendlela ejulileyo. Okokuqala, isikhombisa inkonzo yokuhluleka ukulinda. Ukuhluleka ukudedela uNkulunkulu simnikeze indawo, ukuhluleka ukubuka icebo likaNkulunkulu lipheleliswa ezimpilweni zethu. Baningi abantu okuthi uma izinto zabo zingenzeki ngokohlelo labo, bacikeke, bacasuke, badinwe, badube. Iningi lethu lilimale endleleni singakafiki empumelelweni. Iningi lethu lidikibalile lalahla ithemba, impumelelo sesiyizwa ngekhala. Inkinga engiyibukayo ithe impumelelo isekujana, sadikibala, salahla ithemba, sisasempini. Sebephumile eGibhithe, kodwa bakafiki ezweni lesithembiso. Imizimba yabo seyiphumile eGibhithe, kodwa imicabango yabo
nokwelamba kwabo nengqondo yabo isasele emuva. Bangaki kuthina abanaleyo nkinga ukuthi yes ngikhona la kodwa ngisajaja isimo sala based kuma experiences engiphuma kuona. Yes ngihleli nawe la kodwa ngisakwahlulela based ey'ntweni engizaziyo ngawe, based ey'ntweni engizizwile ngawe. Bangaki kuthina abaphila inamhlanje la izolo labo ukuthi izolo namanje lisangcindezela ekuthatheni inqumo noma ngazi ukuthi ziyangilimaza. Labantu bayokhononda ngoMose nango-Aaron bathi uNkulunkulu akasibulalanga ngani eGibhithe. Into engithusayo ukuthi yibona babekhala befisa ukubuyela la ababethenjiswe khona okhokho babo. Uthi uNkulunkulu encwadini na-Eksodusi chapter 3, bheka ngikuzwile ukukhala kwabantu bami, inyembezi zabo seyifikile kumina. Kwesinye isikhathi isidalwa esingumuntu siyakhathaza ngoba siyashesha ukukhohlwa, siyashesha futhi nokukhononda uma izinto zingenzeki ngokufisa kwaso. Labantu bebekhala uNkulunkulu bethi Nkosi sisuse la sifuna ukuba sendaweni engcono. Lapho uNkulunkulu esebahlenga ehamba nabo, bona futhi sebeyakhononda bafuna ukubuyela emuva. Kahle kahle khona ezinye izinto ongeke wazi ukuthi ungenze njani ukwanelisa isidalwa esingumuntu. Yingakho kubalekile ukusheshe uqonde ukuthi awusoze wakwazi ukujabulisa wonke umuntu ngesikhathi esisodwa. Kunento enye eyenzakalayo engithintayo. Bathi bangakhononda ngoMose nango-Aaron ebesethi uNkulunkulu sengikuzwileke ukukhononda kwabantu bami. Ngiyazizwa izinhlamba abanibiza ngazo, ngiyakuzwa nokukhala abakushoyo, ngiyayizwa nenkulumo elumelayo abayikhulumayo ngegama lami. Bese ngizibuza mina ukuba benginguNkulunkulu bengiyakwenza njani? Noma bengiyothi azilime ziyetsheni, noma bengiyothi akusele sebezibonela, noma bengiyofana noNkulunkulu ngithi ngikuzwile ukukhala kwenu, bheka namuhla ngizakuthumela enizakudla. Iyangithinta lena ngoba ingivezela uNkulunkulu noma kuthiwa simcasula kangakanani, kodwa akabashiyi abakhe, akabalahli abakhe. Uhamba nabo yonke indlela, uyabasiza kukona konke abakuswelayo, kukona konke abakudingayo. Khona inkonzo ayenzayo uNkulunkulu, uthi anothatha okwanele usuku. Uma sikhuleka uBaba wethu osezulwini, siphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla, isinkwa sanamhlanje. Ngiyakwazi yini ukwanela nokwamukela engikuphiwe? Ave balekile inkonzo yokwaneliseka, akuve balekile inkonzo yokusutha, ayive balekile inkonzo yokwanela. Nongizokwanela ilokudla okusepletini. Angidingi ukuba ngize ngithi ngizothathela nekusasa. uNkulunkulu just enough for the day. And imagine if siphila ngeprinciple enjalo, bangaka abantu abangaba notho, ezinye izinto zize zibole emafrijini ethu, ezinye izinto ihleli ngaphandle
sezonakele, ezinye izinto zose zishiye singayigqokanga. Besingekho isidingo sokuthatha nengakudingi, koze kulahleke. Uthi uNkulunkulu akufundi ukwamukela nokwaneliswa yilokho nakho. Ayikho into ebuhlungu njengomuntu ogulayo eguliswa ukuthi akakwazi ukwamukela. Inkinga odokotela bakwazi ukudiagnose umuntu onomona ukuthi kahle kahle wena awuguliswa ulutho, uguliswa umona. Uguliswa ukuthi awukwazi ukwamukela. Abanye bethu baze babe depressed, babe ne-stress, babe ne-anxiety, but into esibulala iyodwa, angikwazi ukwamukela. Angikwazi ukwamukela isimo, angikwazi ukwamukela ubumina, angikwazi ukusuthiswa engiyikho nenginakho. Sho njalo namhlanje uNkulunkulu wethu. Ndlovukazi yezulu mayibe nathi, mayisibusise isivikele isikhanyisele, sinxusela amandla negrasi yelivela uNkulunkulu Somandla okuyena ophethe impilo zethu. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen. Ngiyakhuleka kuwe Nkulunkulu wami, ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Ngiyakubonga ngoba ungilonde kulobu busuku. Konke engizakwenza namuhla ngizokwenzela ukukudumisa nokuthanda wena. Konke ukuhlupheka okungangivelela ngizokubekezelela ngenxa yakho, ngihlawule ngakho izono zami. Ngithanda ukuzuza iziyekelo ezizuzeka ngemikhuleko nangemisebenzi yami. Baba Nkosi, ngilonde futhi nanamuhla, ulonde nabo bonke engifanele ukubakhulekela. Ungisize ngixwaye konke ukona. Sicela ngeNkosi yethu uJesu Kristu indodana yakho ephilayo ibusa kanye nawe nomoya ocwebileyo neNkulunkulu munye izikhathi ngezikhathi. Amen. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocwebileyo.